ke bafethu siyaqhubeka la sigcine khona ya boss lady. Bafethu niyakhumbula i-prosthetic class? Basithokise njengamantombazane. Yakhumbula ntwana. Yakhumbula ukuthi ngathi awunabazali. Timboli mate. Timboli. Buka ismile sikuthimani. Timoni jayami. Ija. Ngikuthini sticks to? Nathi simclass, simthwekise. Ukuthwekisa uboss lady. Boss lady. Simthwekise. Uyahlanya ke manje. Ufuna uyiqhatha nomshayi. Uyambona umshayi wena la? Futhi uboss lady umshayi basathandana. Hey wena sticks baba. Wena ufuna ukuqhatha nantoni? Hayi. Sanibonani. Yes, asinawan. Akumuli sithwekisa wena. Manje pho uzama ukwenzani? Sticks baba. Lalela, la ngifuna ukuthweke ngoba sithwekisa nathalela la. Man, yabo uthi ngubani? Yabo uthi ukhuluma noba? Anginendaba ukuthi ngikhuluma noba. Ngifuna ukuthweka ngoba nathi sithwekisa lela la. Bye back. Lalela la wena mfana. Wait. Angizwanga kahle. Anginendaba ukuthi ngikhuluma noba. Ngifuna ukuthweka ngoba nathi sithwekisa lela la. Bye back. Lalela. Bye back. Oh my days. Alago sesanathi studio. La wena mfana. Ngengiyezelo lonke mina. Hey, cathi ngadlala wena. Lalela wena usufuna uyiqhatha nomshayi. Wacabanga uzothini meze ukuthi ubukhuluma namanje? Yabona ke sticks fit. Yabona ke. Wena usathandana nomshayi. Uzongisabisa. So wena wazi ukuthi ngithathana nomshayi. Mina ngazi. Sticks baba sabe baba. Sabe. Yabona izathu kubathanda nawe. Ethi character yawo mfethu. Yahlekisa bamagwala abalindaba nezintombi nje bona bethi bayiphilela. La. Skeleton, why you feel late? Ish, sorry babe. I think sabantu e-traffic. Traffic yanihamba ngenyawo. Skeleton, sacela ukubuza. Ungangifela? Asiyangigoqa-ke mambani. Ithi ngangiphilela kodwa ngingifela. Ngibafethu ukubuza. Opinion yini wena ungampela omunye umuntu? In your own opinion. Mina kuqala ngeke ngize ngiyifele intombi yami. Okay, vele anginayo intombi. Kodwa sengiyasho nje. Ngeke ngize ngiyifele ithekeni. Ngoba ngizofa iqhubeke nempilo, ithole umunye umuntu mina sengifike isikhohliwe ngami. Kodwa nje umuntu engamfela umuntu engamfela ngingathi ingane yami yabo. Ngoba mina already vele semphilile senginengane yabo nje. Kodwa nje ngingayifela ingane yami ukuze nayo ibe nempilo kodwa nje ukuthi ngifelele enentombazana. Nabafethu
mawuzokwazi in your own opinion uba umuntu ongamfelela uma wakho gogo wakho ubani nje comment entampilo I wanna know. Okay, siyothi ngiyayiskipha Tata ngiyakukhumbula. oh yathanda okay Ngiyakuthembisa. Ngiyacela. Ngithemba ukuthi lakudala wena. wait Ngiyancenga. Ngiyacela oh please lo ungibuyisele mthetho uskeleton. Lo skeleton naye kade ungiphuca lolu thando. Ngiyacela baba. Cela ungibuyisele uskeleton. Uzophendula ubaba omdala. Uyakuthanda uskeleton. Ngiyazi ukuthi uyakuthanda. Sazobuyela kuwena. Ukuthi usacasukile nje okwamanje. Kodwa mase-right. Uzobuyela kuwena. Hayi mina ngazi. Sengilahlekelwe nayithemba nje. Ngicela ungaphelelwa amandla. Ungalilahli ithemba. Ngiyakuthanda uskeleton. Uthando lwenu noskeleton lingenza ngikholelwe nami othandweni. Mina bengingesona ndaba nothando. Kodwa mangibona indlela omthanda ngayo uskeleton. Mangibona indlela akuthanda ngayo uskeleton. Ngenza ngikholelwe nami ukuthi one day ngiyomthola umuntu ongithanda ngokweqiniso. Kodwa mina ngingayeka nje ukuba yiphara. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. bafethu why nigudi kanje bafethu bafethu yabo nje la bafethu ngeke ntswempu bafethu angiphathi eyananazwane yini nanazwane bafethu mina nje mase kuthiwa nginga-acta khona uku-acta kodwa nje act ngize ngikhale like ngize ngiphume inyembezi mhlampe wona ama-line ekumele ngiwadlale iwona mhlampe amengangihluli kodwa nje indlela ayifana bayishaya into yabo fana hayi jealous down jealous up ngishile into le kwenye ividiyo ukuthi hayi ngeke ngathi akuhambanga kahle. Yonke into izoba right. Ungathembisi. Ngiyabonga kakhulu. Wangenza ngabuyelwa ithemba. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Kuzomele uhambe la ehlathini. Akukho safe. Yazi noma ngazi ukuthi ngifika kanjani la. Ngiyibone sengila. Ngiyabonga kakhulu. Sale kahle. Oh my days. Bonayo manje. It's about to go down. Hayi bo. Nangu umhlaba. Ngifuna ungasho. Funje ungasho. Boy drama ezowenzakala. Mhlawumbe bazorelaxa bekhulume nje. Anike relax nje bafethu. Nikhulume nje nifunde ukukhuluma kahle hayi ngokula bo. Sibone ukuthi
Ufunani mina? Uyifunani boyfriend yami? Angizwanga. Umfunani umshayi? Umfunani ngoba uyazithandana nami? Hayi bo, nontombazane ungazongihlanyela mina. Bathe ngifuna umshayi mina. Musa ungenza isilima. Ngiyazi ukuthi ngiyathandana. Musa nje ungenza isilima. Hayi bo. Kuyani ntombazane? Musa lokho isintombazane la ungicasula. Musa nje ungenza isilima. Okay, imali ngitshela. Umshaya ngithandana naye. Umshaya ngithandana nawe. And futhi sivumelene ukunesaba nama-meeting ngenxa yakho. Angikwazi ukuthi ufunani mina. Hey. Wena ngicabanga ukuthi ngiyisilima mina eh? Ngicabanga ukuthi angazi ukuthi wena sabonana nomshayi. Ngihlezi ngibala indawonye la emphakathini. Kusho ukuthi mina ngibona njengesilima mina eh? Kusho ukuthi ngiyisilima mina. Amahle, uzongicasula-ke manje. Bese ngicela ihlukane nomshayi. You had your chance, izinto zangalunga. Please let him go. Let him go. I need him. And I love him, boss lady. Maybe you don't know how it feels. Ukuthandana nomuntu osesitaka kwi-ex yakhe. It's painful, boss lady. Bafethu uma niyazi kufila kanjani ngoba ngikazi ngibe kuleyo situation mina. Commander down below. It's really painful. Please let him go for me. I love him. I really love him. Amahle, ngiyaphinda futhi ngiyakusho lokho. Usathandana nomshayi. If kuwukuthi anisathandani, pho waya bethi bekhuluma. Waya bethi nisathandana, boss lady. If ukuthi ngidaba ngempela namantombazane, boss lady. If kuwukuthi konke lokho engangikuza ukuthi wena you fight for girls empowerment, then please don't be the one whozoyenza ukuthi enye intombazane ilale ikhala, boss lady. Don't be the one whozoyenza ukuthi enye intombazane ihlukumezeke emoyeni. Don't be the one whozoyenza ukuthi ngihlukane ne-love of my life. Please, ngiyacela, boss lady. Just stay away from him. Stay away from him, boss lady. Ngiyazi ukuthi futhi abe ngikhuluma naye ngale nto. But kade ngangizama ngihluleka. Njengamanje ngikhuluma nawe ntombazane ethi ntombazane. Ngiyacela abantu ungayithatha boyfriend yami. Yes. So ngenze ngarealize something. Yazi, maybe seyisikhathi ukuthi ngiyicabangele. Maybe seyisikhathi sokuthi ngibeke ama-feelings ami phambili. Okay. Ngikhohle ukuthi abantu bafila kanjani. Okay. Konke ukuthini, boss lady? Thank you, Amahle. Ngiyabonga kakhulu. Boss lady. Konke ukuthini, boss lady? Boss lady. Ngicela ukusho. Bonala lamaphathi la ama-boys meeting. Phethe umshayi wesinqi. Inja. Hayi. Oh, ngiyakubona emuva. Skeleton, ngiyakubona. Uma umfana eshaya intombazane uyaboshwa. Kodwa uma umfana eshaywa intombazane uphenduka inhlekisa. Obhuti bethu abadala besebenzela kanzima imali. Kodwa uma sebeyitholile bahambe boyidla namantombazane. Uma umfana akumele ukhale phambi kwabantu ngoba uzophenduka inhlekisa.
Bazothi awuyona indoda ngokuphelele. Bazothi weak. Qiniso-ke lelo. Qiniso-ke lelo. Qiniso-ke lelo. Bafethu, it's okay to cry uma uyindoda. Kodwa kuzomele wenze sure ukuthi ukhaluma uwedwa. Awukhali phambi kwabantu. Cry and come back strong. Njalo masibonana majida. Uzoba umthandazo wethu. All is well. All is well. Mthandazo Olova. Harambe. Nazo. Lo. All is well. Yonke into right. Thandazo Olova. Moja. Bafethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nangaleli team elithi all is well. Ngizizwa ngikhululekile ngaphakathi. Intombi yami. Cha. Ake ngithi intombazane bengijola nayo Awu. ingithelile. Mina nazwani. Zonke lezi insuku ngile ekhaya ngicabanga. Ngifele ngicabanga emibi. Ngibingihlasele. Ngicabanga ngokuqala bofika emqondweni wami. Ukuthi bekumele ngimshaye. Ukuthi bekumele ngimbambe ngezami izandla. Ukuze kuphuma konke lokucaswadi ngaphakathi. Omunye umcabango ubungihlasela ngihleli ngedwa. Macokosi. Wena ngeyakhi opinion umungashaya ithekeni yakho. Nje mathiwa nje mhlawumbe ukhayana naye umungashaya ukuthi iqabule omunye umjida phambi kwakho umungashaya. Mina nje ngokwami ngiyibona nje ngishaya intombazana. Ngisho noma yona ingishaya mina sengancame ukuyibamba izandla yabo ukuze yabo ingangishaya. Kodwa nje mina nje angikaze ngibone ngishaya intombazana. Mhlawumbe phela ngikho kulezi zinto lezi. Asazi. Unubuphetha kakhulu. Wami ngicabanga nanokuthatha umphefumulo wami. Jesus. Empilweni yami. Ngaze ngacabanga ukuthi ngifuna ukuthatha umphefumulo wami. Ngihlezi ngibona abantu abacabanga lokho. Abacabanga ukuthatha umphefumulo wabo. Ukuthi bayilima. Uthi abasile emakhanda. Kodwa kuthe sengihlukumezeka. Sengizwa ubuhlungu. Ngithithele umuntu engimthandayo ngenhliziyo yami yonke. Kwaphela konke lokho. Yabona ukuthi nempilo yami simsangano sileli phansi kulomhlaba. Bafethu. Untombazana izinja kabi. Mele sithandane sodwa ezo sama out. Asikona ukuqala isho lento le. Khona any episode sengikhohlwe ukuthi episode ba. Kodwa kukhona any episode esekwa yisho lento le ko esho ku Timoni nalomuntu bani uRambe mangicabanga. Mhlawumbe imani uyena esho ukuthi Timoni noRambe. Time na mfethu ngibona ngcono sithandane sodwa. Saba Awuyadlala. ayikho ayidlala. Bafethu. Ngiyabonga kakhulu.
and futhi ngiyamthembisa engiphinde ngizama ukuthatha impilo yami and futhi engiphinde ngizama ukushawuna na. All is well. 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 Bafethu, ngisacela ukubuza la. Lukhona yini uthando lweqiniso? Awukhona bafu. UPostlet noMshayi bebethandana. Amshayi la akekho owayetshela ukuthi bake bahlukane ngenye ilanga. Skeleton naye benona na bebethandana. Kodwa manje ngizwakala sengathi bahlukene nabo. Umbuzo wami wesibili. Sikhona isidingo sokuthi mase sibadala sishade. Amshayi sonke la. Sihlale sibone ku-social media be-divorce. Nakho kuyenzeka naphambi kwethu. Umshayi noPostlet bebethandana. Ngicela ukuvimba lapho Mkhonto. Engingakusho nje ukuthi sikhona isidingo somshado. Ku-social media sifunda ngabantu imishado yabo ephelile. Abantu abadivosiwe. Kodwa asifunde ngabantu abahappy emshadweni wabo. Baningi abantu abahappy emshadweni wabo. Kodwa bawenza ama-headlines ku-social media. Akusikhona ukuthi abantu abashadile kulezi zinsuku bayadivosa. Kodwa ukuthi sifunda ngabantu abashadile mase beyadivosa. But trust me, ngisho bakhona abantu la ngaphandle. Futhi baningi abantu la ngaphandle abashadile futhi abahappy emshadweni wabo. Abajabule. Ngiyakuzwa Mshayi pheze. Kodwa uthini ngayo ngoPostlet? Uthini Skeleton benina na? No man. Kade ngangishaya amaflow phambi kwakho na. Kodwa ngixolela. Ngiyaqala ngokuthi ngiqabulane noSinazo phambi kwakhe. Ngaphinda ngiqabulane noAmahle phambi kwakhe. Yabo amaqiniso la. Kodwa uma ningazi ukuthi into akhuluma ngayo ukuthi ukhuluma ngani. Go to Sesanathi Studio YouTube. Masubuka ama-episode ami. So ukuze yabo ube updated ngoba mina ngireacta kule video yabo yokugcina yabo. So ukuze ube updated now. Ungazigcisi uxake uthi hayibo manje ile nto akhuluma ngayo nje. So mina bafethu ngitshela ukuthi hambe yabo ama-video abo for sure uzowathanda. Nami ngiyawathanda hlezi kunalento ehlezi ngifuna ukuyisho. Hayi masade zazi ukuthini. Wathi ngishintshe i-YouTube channel yami. I-YouTube channel wami kwakuyi KA King Alien. Ngayishintsha phinde ngasho ukuthi ngisathanda nje ukureacta ama-video engathandi kwabuka. So manje senzo reacta kwama-video engithandayo kwabuka. Ngoba ngiyibuka le ngiyayi-enjoya. Ngifuna nje ungasho like yabo I have the thing like ngayifila yabo le video le. Ama-video nje sengareacta kona ayikho nane eyodwa engi-enjoyayo like ayikho nje. Ngisho noma umbona ngihleka fake laugh smile nje wonke nje lawa manje senzo reacta nje siwela mase senzo reacta ama-video ngiwa-enjoyayo. Angisenendaba ukuthi bathini emva lokho. Kodwa ngisenzo reacta ama-video nje engiwa-enjoyayo. Bakhuluma isiZulu nami ngizokhuluma isiZulu. Bakhuluma isiNgisi nami ngikhuluma isiNgisi. English. Uzongixolela. Saqhubeka sathandana. Kodwa mina angwazanga umxolele ngokuthi uqabulane noBlade. Nakho ngimshiyile. Nami ngaze ngacabanga nokuyibulala. No man. Man.
Hayi ukuthi ngabajaja guys. Hayi ukuthi ngabajaja. It's not like ngabajaja. Ubona-ke indawo yakho uyifake lokho hamba uyixhuma uhamba ujola umncane nje. Hhayi ngoba naku mhlampe mina noma ngishima vele ngishima nomphiki. Qiniso nje leli qiniso. Kodwa nje yabo ama-consequences. Ama-consequences. Jola usamncane. Angibajaji. Angani noma bajole noma. Leya. Yes, ngiyavuma. Intombi yami leya. Yes, ngiyavuma. Kunzima ukumxolela. Kodwa kumele ngibe fair. Kumele ngibe fair ngoba intombi yami leya. Imali bafu. Akusho phela ngoba nakho nawe umthanda. Mase uzomvumelayo naye lokho eshaya ama-payback naye iqabula umfana ngenxa uqabula ithekeni. Nje ayibhalansi. Sorry. Kodwa iyayenza isenze lento ukuthi uzomxolela. Kufanele uyibeke ecaca uthefethu. Ukuthi mina ngenza ukusho ukuthi nawe ufanele ukwenza ukuthi. Yabo? Yenze nje mfethu icaca. Inkosikazi yase-American France. For life. American France. Ngiyaxolisa majida. Mawukuthi ngibona ngathi ngilisela i-team. Mawukuthi ngibonana nomuntu wangichithela. Kodwa majida. Kube ngithole nini umuntu omuhle kanjeya? Plus muhle. Kube ngithole nini intombazane engithanda kanjeya? Nana. Shai, uboss lethu uthe ufuna kube ne-sport day ne-talent show ngosuku olulodwa. Uthe uma ngakwazi ucela yonke lento iyenzeke kusasa. Boys, nithi ngiyavuma. Ngasikhathini. Ngekhathi zantambama nje. Ngisho wonke umuntu ozobe se-free. Okay, sotshela uboss lady ke. Hayi bo. Shai please. Lengane ngiyayifuna. Ngenze njani? Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead smash the subscribe button and go ahead and smash the subscribe button to Sesanati Studio.